Luqalile namhlanje uchungechunge lwemihlangano ebandakanya umkhandlu wezokuthuthukiswa komnotho nezindaba zezisebenzi iNEDLAC nobuholwa ngumengameli uCyril Ramaphosa. Lomhlangano kuhloswe ngawo ukubheka izindlela zokwehlisela lelizwe esigabeni sesithathu selockdown. Ubandakanya abamele umphakathi, amabhizinisi kanye nemikhakha ehlukene yomnotho. Ngokwestatement esikhishwe ihhovisi likaMengameli namhlanje, laba bayingxenye National Economic Development and Labour Council iNEDLAC basebenza ngokubambisana ukuze kusheshe kungenwe esigabeni sesithathu selockdown. Uhulumeni, amabhizinisi kanye nomphakathi benza isiqiniseko sokuthi impilo yabantu izovikelwa njengoba kancane kuvulwa umnotho wezwe kanti nomphakathi usuyasiqondisisa isimo somnotho wezwe futhi uyabona ubungozi besifo iCovid-19. Namhlanje umengameli ubamba umhlangano ku-internet nenhlaka zeNEDLAC ukuzobhekisisa amalungiselelo okungena esigabeni sesithathu. Umhlangano wanamhlanje ubungeminye uchungechunge eholwa umengameli, uhulumeni kanye nenhlaka ezithintekayo. Abasebenzisana nohulumeni bezwakalise ukuyeseka indlela ekubuchule iNingizimu Afrika isebenzisayo njengoba iphinde ivula umnotho wezwe kanye nemigomo esabekiwe ukuze izwe lilungise kahle inqalazinda yalo ukuze kulawuleke ukubhebhetheka kwesifo iCovid-19. iNEDLAC ibona isigaba sesithathu njengethuba lokwelula imikhiqizo yaseNingizimu Afrika kanye nokusetshenziswa kakhulu kwemikhiqizo yasekhaya njengengxenye yokuzama ukuthi ungashayeki kakhulu umnotho. Umengameli ke ubonge wanconcoza kulabo asebenzisana nabo ngokuyibophezela kwabo njengoba kuyiwa esigabeni sesithathu. Umengameli Ramaphosa unesiqiniseko sokuthi umsebenzi owenziwe iNEDLAC kanye nokuqhubeka njalo kuhulumeni ubonisana nenhlaka ezithintekayo kanye nezinye imboni kungase kudala ukuthi kungene esigabeni sesithathu ngaphambi kokuphela kwalenyanga. Lezi ingxoxo izoqhubeka ke kusasa njengoba kuzoba nomhlangano nomkhandlu osebenzisana nomengameli okufaka phakathi ongqongqoshe, ondunankulu kanye neSouth African Local Government Association.